Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kuba nje umkhuleko Esigodlweni Sesilo. Kwethulwe esobumbano lwezinhlanga eMkhomazi kanti ANC Imashele ukuxoshwa kwezisebenzi. Izindaba ze1KZNTV uzifundela Siyabongwa kaDuma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Bekuyizinkumbi zabantu ebeziyingxenye yomkhuleko waminyaka yonke webandla Seventh Day Adventist Church obusesigodlweni Sesilo kwakhangela amankengane kwaNongoma enyakatho likaMthaniya. Lo mkhuleko ke uqhakambisa nobumbano phakathi kwaleli bandla nendlunkulu kaZulu. Amalungu ebandla Seventh Day Adventist Church asingathi umkhuleko waminyaka yonke esigodlweni kwakhangela amankengane. Lo mkhuleko ubuhanjelwe na Isilo misizulu kwaZwelithini. Isilo misizulu kwaZwelithini sinxusa ukukhulekelwa nobugebengu obonakala budlangile kulesifundazwe iKwaZulu Natal. Alokho nina besilo siyanibonga kakhulu. Nikhulekela isihlalo bakwethu. Nikhulekela isizwe. Nikhulekela isifunda. Ngoba ngisho nje isifunda sakithi iKwaZulu Natal kuningi mina enhliziyweni yami okungangijabulisi ngazo. Kuyangimangaza lento ngoba kusekhona umdlukumbane bekungenzeki kodwa kuthi mangena mina esikhundleni sekuyenzeka angazi noma kudelelwa mina. Bayangifikisa. Lobugebengu nesibhamu esiqhuma kangaka kuthiwa imufena lezibhamu akuphethe lona unyazo lezibhamu kwaseqondana kangaka yini mangena yena ufiwe kangaka sidlale sodwa singamazulu asikho isibusiso esizosithola mina besilo lapho. Isilo siphinde saveza ukuthi kubalekile ukuba kukhulekwe ngaso sonke isikhathi saphinde sedosa indlovukazi uMantombi ngokusikhombisa indlela ebandleni iSeventh Day Adventist Church. Ngiyambonga umntana enkosi ngokusikhomba indlela ngokubambisana nalo ibandla lendlunkulu yonke nina besilo siyanidinga nonke ngoba nila ngobeshilo ndundunankulu bengushilo ukuthi umuzi wenu lo endlunkulu bawethu yayidinga imkhuleko yethu siyidinga kakhulu namhlanje kunayizolo ngoba esho umfundisi ukuthi kade esho lapho ukuthi uNkulunkulu wayesebenza ngawo amakhosi. Asikwazi ukuthi kuphele nini lokho ukuthi engasebenzi ngawo amakhosi. Mhlawumbe sesebenza ngabepolitiki mhlawumbe. Undunankulu kaZulu umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthi bazizwa benamandla ngokuvakashelwa yibandla iSeventh Day Adventist Church emagcekeni asesigodlweni. Ushenge uphinde wadosa kakhulu ukubusa kwesilo esikholelwa kakhulu kumdali. Sikulandela ngonyama hayi ngoba ukhethwe ngabantu ngoba abantu bayaguquka. Sikulandela silo ngoba wakhethwe emazulwini. Sikulandela ngonyama ngoba ukubusa kwakho kuvunywe phezulu uNkulunkulu. Ngakho ke masisondela kuwe sisondela kuwe silo ngoba siyazi ukuthi silo siyamazi uNkulunkulu. Usuku lwanamhlanje usuku lwesabatha usuku lwenkosi. Ngakho ke isilo esibusa lesisizwe samaZulu siyayazi ukuthi inkosi yesabatha ngubani. Lo mkhuleko ubuthanyelwe izikulungwane zabantu ukuhlanganisa amalungu ebandla iSeventh Day Adventist, amalungu omphakathi kanjalo namalunga asendlunkulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo
wakhangela amankengane kwaNongoma. Kwethulwe isithombe esiqoshwe ngetshe le-Green Night eMkhomazi esiwuphawu lokuthula nobumbano lwezinhlanga ezahlukahlukene njengoba-ke kuzoqoshwa kuso imkhuleko yezinhlanga ezahlukahlukene emhlabeni wonke jikelele. Lesithombe-ke sesingesamashumi 20 njengoba zikhona ezinye sezethuliwe ezindaweni ezahlukahlukene ezifana nePhoenix, iKwaDukuza, iLadysmith nezinye, kanti-ke zethulwa ngabesivananda World Peace Foundation. Kuheleze umoya wobumbano ngesikhathi kwembulwa ngokusemthethweni itshe okuqoshwe kulo imkhuleko yahlukene eliwuphawu lokuthula phakathi kwezinhlanga ezahlukene. Namhlanje lesi sime umuntu asitholile la by the Hindu community ukuba kuzofakwa lensika lena eqhakambisa ukuthula nokwazi ukuhlalisana sizwe ezahlukahlukene. Ukuthandana sizwe ezahlukahlukene esemqwaphulu kabi isifunda sethu KwaZulu-Natal sike saba nodlame isikhathi esedlule namanje kusenegameke ekhona zokubulawa kwabantu manje lokhu ukumlayezo semqwaphulu kabi sathi singawuthatha nje sonke inhlanga ezahlukahlukene sibone isidingo sokuba sihlalisane ngokuthula sikwazi ukuthandana sikwazi ukubona umphakathi owakha ndawonye ikusasa lesifunda sethu KwaZulu-Natal. Lo mkhankaso uqhutshwa abesivananda World Peace Foundation njengoba leli tshe kungeleshumi ukuvulwa ngokusemthethweni eindaweni ezahlukene esifundazweni. Owengamele lenhlangano uveze ukuthi yesebenze nezabaholi bebandla lakwaShembe abahlanu. This peace pillar is promoting peace and unity amongst all our citizens, and we want peace to prevail amongst everyone, like we are doing all over. We've seen Dlogomban and Mntwana Phindangene always supported this initiative with Dr. Nelson Mandela and various other leaders, and today it's really a step in the right direction when we say that peace must prevail. And we also installed a monument at Ebuhleni Ilanga, Unyazele Zulu, Tingela Nkosazana. The statues resemble the ancient traditions of Amanazareta, and we honor and pay tribute to Unyazele Zulu for fostering peace amongst everyone. So you see, we have great leaders amongst us, and we say all religious leaders, communities, wherever you are, let's peace prevail and let us stay united as a community. Abomkhomazi Society bathi lokhu kuyisibani sethemba ngekusasa elinokuthula nobumbano. Society embraced the idea of peace pillar being an inspiring feature for our ashram. Contact between the society and Deputy Minister Singh continued and in August this year we received the good news that the installation of the peace pillar will soon become a reality. I thank our Vice Chairperson Steve Naidu for assistance and for constantly being in contact with Prince Ishwar. Endabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Amalungu kaKhongolose ngaphansi kwesifundi Solomon Mahlangu kuWard 14 esikhaleni abe nemashe nokuthula ebisuke eGobandlovu yaze yayophela kwamaholoholo esitolo sakwa OK bekhala ngokuxoshwa kwabasebenzi ngokungekho emthethweni kube ungaholi kwabasebenzi kanye nokuqashwa ngokwenzelela laba abanikele lesitolo izinsuku ezili14 ukuba ke bephendule kulezi zikhalazo abanazo. Amalungu eqembu kaKhongolose ngaphansi kwesifundi Solomon Mahlangu ambame imashe nokuthula ebisuka eGobandlovu ilibhekise kwamaholoholo esitolo sakwa OK. Kula mashi ke abakhala ngakho bathi ke kunabasebenzi abaxoshwa besola ngongtshontsha isitokwe kodwa mhla bevakashele kulesi sitolo kuyoqinisekisa lezi insolo abaphathi ke behluleka uveza ubufakazi obubambekayo ngakho ke bafuna ukuba lesi sitolo sibabuyisele emsebenzini sibaholele nemali abakwaletwa yona. Masifika la ikhansela ngoba we have engaged in the management la ekhaya masifika njengamakhansela ke on the capacity of being a councillor sithola la ukuthi la ekhaya kune security ekhona 24/7 kunama camera akhona 24/7 akukho la kubonakala khona umsebenzi ephuma negrosa noma ephuma nokudla kwase kitchen okukhombisayo ukuthi kutshontshiwe. So ikhona into abasikhombise yona ukuthi isitoko singaka kufanele sisebenze kodwa abasikhombisi into echazayo ukuthi iwestage yona ibangakanani kulezi zimo kade sengiyibalile ke ngaphambili.
so ke okokuqala lokho okukhulu ukuthi ke esikufisayo ukuthi ke nesifisa kwenza esikudemandayo ukuthi babuyele bonke labasebenzi banesikhathi abanye babo balawo yazi kungcono kuthiwa ke noma kukhulungu nokuthiwa udiliziwe makuthiwa udiliza umsebenzi uphelile rather than uxoshiwe ngoba ujontshile. Okunye abakhala ngakho ukuqashwa kwabantu bendawo ukubuyisela emphakathini nokunye okuningi. Isitolo nje asinayo into echazayo ukuthi makunamathuba omsebenzi mhlambe ku-advertise ipost uvela ubone nje kade kunanansi iproject entsha kwakho ke garage sibona abantu befaka ama-uniform but akaze kusho ukuthatha ama-CV. Yes, we understand ukuthi bekade kukhona igarage belivele likhona la nabasebenzi bekhona kodwa kukhona the new faces esiwabonayo but esingazi ukuthi ke kungeneka kanjani. Isitolo sikhona la siyafisa futhi kube khona into esibuyisele emphakathini ngoba siyakholela ikhona into ethi makade kukhona any project ekhanda igarage nje kube khona skills training abashiya emphakathini akaze kwenzeke. Uma kwenzakelile baphi labo bantu ngoba abaziwe emphakathini ukuthi nabantu abaqeqeshwa isitolo makuthiwa bakhona. Okugcina ke nesifisa ukuthi kwenzeke ke ukuthi ke kube khona ukubuyisela emphakathini okwenziwa isitolo kuphinde futhi ke ngoba sinamasimo mama bethu laba iphilisa ngokutshala nokulima ngokudayisa imfino nama vegetable ukuthi isitolo singakulandi kude asibhe khona la emphakathini ngoba indawo le yamasimu esitshala kuyo abazali bethu abasikhulise ngayo abanye basifundisa ngayo ukuthi uma sekhona isitolo esikwazi ukuthenga ama-fruit nama vegetable singawathengi kwenye indawo. Laba ke bathi ke banika lesi sitolo izinsuku ezili-14 kuphela ukuba ke balungise noma baphendule kuhlu lwesikhalazo zabo. Uma ke bengagculisekile ngezimpendulo bathi ke bazophoqeleka ukuba basivale ukusebenza kwaso lesi sitolo anduba ke ziyalungiswa izinkinga. Lesi ke izindaba z1KZNTV ngingusamukeliso Nqulunga beka ngisesikhaleni. Kuleli qophelo ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Asikubingelele sikwamukele ngokuthi usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kuba nje umkhuleko Esigodlweni Sesilo. Kwethulwe esobumbano lwezinhlanga emkhomazi kanti ANC Imashele ukuxoshwa kwezisebenzi. Kuqoshiswe abafundi bezikole ezahlukahlukene lokushini lakwaMashu ngobugebengu izidakamizwa ukulwa kanye nokunye amaphoyisa esiteshi sakwaMashu ngaphansi kwehhovisi elilwa nobugebengu i-Social Crime Prevention asingathe imidlalo eyahlukahlukene ezikoleni zamabanga aphansi naphezulu ukukhuza lesihlava esidala kuphazamiseka ukufunda nokufundisa. Ukwanda kwezigameko zobugebengu ukuphathwa kwezikhali ukuhlumezana kwabafundi esikoleni nokunye sekholele ekutheni amaphoyisa aselokishini uMashu asingathe imidlalo ngenhloso yokudala ubumbano nokuqwashisa ngomngozi bobugebengu esikoleni. Sabona kuma high schools kakhulu ama learners mostly ukuthi ase-affecta lento yokufunda sekuba i-threat kothisha kanjalo nakubona ama learners ngoba sekujwayelekile ukuthi sibone ubugebengu benzakalawe ezikoleni bungabe benziwa mhlambe i-community kodwa ibenzela ngaphakathi ezikoleni. So ngase ngiyabonisa cha ake ngisungule lento ukuthi ama high schools zonke nama primary ke ngwahlanganise wonke sizothi ngizowaxwayisa ngobugebengu ukuthi uma kwenzeka kanjena yini imphumela yakho and ngizotshala uthando ukuthi bangalwi ukuthi wena ufunda kwenye high school akusho ukuthi lo ufunda kwenye high school usuyisitha naye kodwa nje ngizotshala uthando ukuthi bathandane bazisane omunye azi ukuthi lo umfowethu ukuthi uthayi uhlukile akusho lutho kodwa kusalawo babafundi bonke ngizopreventa nje crime ukuthi zibanjwa isemaphupho Nkosi yami kungcono sibafundise ukuthi ukwenza ukuthi nokuthi akuvumelekile emphakathini kanjalo nasesikoleni ngoba lento ivela iphendula isikole sibe i-threatening environment kuthisha kanjalo nakuyena umfundi. Lo mqhudelwano weinsuku ezimbili uhlanganisa izikole zamabanga aphezulu eziyishiyagalombili kanye nezamabanga aphansi kuleli lokishi kanti kungokuqala usingathwa ngenxa yesasasa elibe khona abahleli bawo bathi ke uzosingathwa minyaka yonke. Ngaphandle kwemidlalo abafundi baphinde banikwe ithuba lokukhombisa ngamakhono abo ehlukene baxoshise ngeinhlaka ezifanele ukwathuthukisa. Asigcina ukuthi sports against crime asibhekelele icrime kuphela kanjalo sizobheka namakhono ukuthi ubani onekhono elingcono unekhono kuphi ebese simuhambisa kwi-channel e-right buka uma sekwi-channel e-right uzokwazi ukubeka isiko etafuleni ekhaya lakhe kanjalo wena aqale ebe independent yena kwamanje uzobe senza into eqondile mhlambe into ezobe imkhokhela ngoba ikhono lakhe sobe sesilivundululile ngalana.
useyakwazi njalo ukuthi ahlomule umphakathi njalo uyaqala manje unemployment iyareduceka khona lapho ngoba manje uzobe sekwazi ukuzakhela yena imali ezakhela yena uqobo lwakhe kanjalo akhela nomndeni wakhe ne-community yonke. Abafundi bakhombise ukukuthakasela lokhu. Abafundi bagcine befika late ngenxa ukuthi bayabhema and ingane laba badala aba-influencer lezi ezincane ukuthi begcine sebebhema nazo. Ngikholwa ukuthi lento esiyenza lana iyasiza njengentsha ukuthi sifocuse mhlambe kwisikole niyabona ama-sports asiza ukuthi ungangena engqondweni mhlambe zogebengu because it keep her busy. Siyazi ukuthi ayisonke yabo smart siyaphumelela esikoleni kodwa ugcina ufocusile khona esikoleni nama-sports because nawo ayakwenza umuntu emphakathini u-inspire. Umphakathi unxuswe ukuba ubambe iqhaza futhi ubike ubugebengu. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Ucela ukufuniswa isihlobo sawo umndeni wakwaTsotetse eBlauwbotch lona wesifazane uThandazo Tsotetse ulahleke emasontweni edlule bephuma ke endaweni yokucima ukoma ebizwa nge-One Heart eNewcastle. Abomndeni baveze ukuba sebembhekile ezibhedlela nasemakhazeni kanti ke bathi balibekile nodaba emaphoyiseni kodwa usizo abalitholi. Usizi libhalwe emehlweni emndenini wakwaTsotetse eBlauwbotch eNewcastle kulandela ukulahleka kwelunga lalomndeni uThandazo Tsotetse. Umama wakhe uthi akasakwazi nokudla. Ma angazi mntanami ngibuhlungu lokhu angidli nokudla. Ukudla lo ngagcina ngeviki eliphelile ngomsombuluko ngiphuza amanzi mangithi ngithatha ikhezo ngiyadla ngimcabanga ukuthi ngabe umntanami udlana. Nokuyeka ukudla ngiphuza amanzi ngithi ngiyaphuza amanzi ngiphuza uhalf wamanzi angazi angidli cabanga yena nje cabanga umntanami ngoba lo mntwana lo okuwumntwana omkhulu kimi ngoba noma ngihambile bengazi ukuthi uselela ekhaya manje ushiye ingane encane na5 ingane engaka shiye abantu abakhe bawuthula omunye useyafunda isikole uyofunda u10 manje lokho kunye kusafunda lokufunda lezi ezincane ngibhlungu ngaloko ngibhlungu. Kanti udade wabo uchaza ukuthi wagcina ukubonakala bephuma endaweni yokucima ukoma ebizwa nge-One Heart. Wahamba la ngomgqibelo nge-28 September. Behamba esuka la ekhaya umama emthuma ikhandlela esitoro. Ikhandlela labuya sebuyiswa uAyanda Msibi umakhelwane ababezohamba naye. Mayesu wahamba isikhandlela base bahamba baya le e-One Heart entendeka. Mabe entendeka e-One Heart mabebuya samangala ukuthi indaba uThandaze engabuyi ngoba ujwayele ukubuya mayehambile futhi akusumuntu obesejwayele ukuhamba ukuthi angaya endaweni zokuphuza kanjani bengasumuntu osejwayele ukuhamba. Bese kufika intombazane yakhona kaMsibi ize la ekhaya. Bese ifika abuthi hayibo umakhelana akakaze abuye njalo. Bese ngithi mina cha uThandaze akakaze azabuye kanti uphi besathi ayibo odulaza bathi bamshiya e-One Heart sebebuya kodwa wayebalandela ngemumva. Uphinde waveza ukuba sebezame konke ukumfuna kanti necala balivulile esiteshini osizweni. Bese kufika intombazane yakhona kaMsibi ize la ekhaya. Bese ifika abuthi hayibo umakhelana akakaze abuye njalo. Bese ngithi mina cha uThandaze akakaze azabuye kanti uphi besathi ayibo odulaza bathi bamshiya e-One Heart sebebuya kodwa wayebalandela ngemumva. Kanti omunye obamsena nalomndeni uthi kuyabajivaza ukuba amaphoyisa awalithatheli phezulu lolu daba. Usikhathaza kakhulu ukuthi sekuze kuphela 2 weeks amaphoyisa asosizweni sobikela icase number ayikho awafiki nokuzobona awafiki nokuyobuza laba abasolakalayo ngoba bakhona abasolakalayo sabatshela abafiki ukuzobabuza asazi ukuthi kahle umthetho la osizweni usebenza kanjani. Khona manjalo amaphoyisa esiteshi sasosizweni athi lolu daba libikiwe kanti liyaphenywa. Thobekadlala endabeni ze-1KZNTV ngise-Newcastle. Abahlali basebhambatha hostel esikhaweni bathi imbangela yokuphuphuma kwendle kule ndawo idale ngesikhathi kulungisa kabusha inqalazinda kule ndawo bakholwa ukuthi kwasetshenziswa inqalazinda engeke kwesimene. Sithintwa isimo saleya mbube noma isolage ngoba siye sathi ukusebenzisana nabo abakwamasipala befika la
Kodwa isimo saleya mbube elaphana yadalwa isimo sokuthi ngesikhathi ku renovate la salibona ipipe ababelifaka lapha ukuthi alikho right, so sakhulumisana nenkontreka kwasho ukuthi inkontreka ke yayenza lokho ekwenzayo kuphela ilawulwa isimo salabo ababe batshelile ukuthi na kufanele ukuthi benze njani kuphela. Ngalondlela leyo ke kwagcina ke leli pipe ke belifakile ngokulifaka kwabo ke waphuma kumphumela ukuthi lela pipe sasivele sishilo ukuthi lincane, so njalo ke uthola ukuthi ke manje isolage noma imbube iyachitheka lapha. Uthi abanakiwe kuleli hostela okufaka phakathi ukulungiswa kwenqalazinda. This time kubukakela ukuthi yena ngendlela bafowethu okwenzakale ngayo kuye kwa escalate kakhulu esimene esijwayele ukuthi bezosi attenda ngaso. So ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kuphele 5 months noma 4 months izinto enjalo. Kanti ke siyabona ke futhi ukuthi izinto ne service ngendlela esiserviseka ngayo siyabona ukuthi asinakho ukulaleleka ngoba ne block A iyeba nokuphephuka kwathayela usenzekile nje kusekuncane sababikela last year uyophela unyaka. So ke kwasho ukuthi ke bathi bazofika bagcina ke befika ngokubaphoqa. Omunye wabahlali kuleli hostela uthi bacela umasipala uMhlathuzo ukuba kulungise lenkinga ngoba ukuphuphuma kwendle kube engcopheni kempilo yabo. Besicela umasipala ngosami esisize laphana ngeke ukwazi ukuthi umuntu yakaka kugcwele uthuvu bakhe laphana ngizobeka kanjalo. So besicela umasipala mhlawumbe emana esukumele ngoba sikhuluma nosihlalo wafika laphana wangasiza ngalutho. Besicela nje ngizoba mfishana ekwazi ukufika esisize lapha nami bese ngicabanga ukuthi mangathi ngiyoqasha laphana ngoba ngibalekela lembubo lelaphana iyasinda. Ethintwa umeya kamasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi uzothumela ke ithimba lakhe ukuba libheke isimo ngoba bebengakabikelwa ngalolu daba. Izindabeni ze1KZNTV kubiya uNkosenhle Mthembu esikhaleni. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kuba nje umkhuleko Esigodlweni Sesilo. Kwethulwe esobumbano lwezinhlanga emkhomazi kanti ANC Imashele Ukuxoshwa kwezisebenzi. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Izimakethe zivale irandi lakuleli liu-17.45 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-19.09 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-22.78 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,640.78 i-ounce kuthuwelo ongahluziwe ube u-$79.40 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umdlalo semumva kwi-Orlando Pirates uBandile Shandu ukholwa ukuthi ingcindezi yokuzuza izindebe iyohlala ikhona kubadlali baleli qembu njengoba kufana ke nosikompilo kubona ukulwela izindebe eminyaka yonke. uShandu obuya adlala esiswini usho kanje ngemumva kokuba ezakhe ziqhathwe neMagesi FC kowe-Carling Black Label knockout. iPirates esinqobe izindebe ezinhlanu kumasizini amathathu ukubala ke nesanda kuyinqoba muva nje ye-MTN 8 kubhekwe ngabuvu ukuthi izokwazi yini ukuqhubeka nomgqeqo wayo emqhudelwaneni we-Carling knockout eyakhishwa ke kuwona kweyokuhlungela wokuya kwewandulelo wamanqamo iRichards Bay FC ngesizini eyedlule. Ake sikubhekele nasi isibikezelo sezulu ongasilindela.
Ngiyaziquqisa ke besikuphathele zona namhlanje hlangabeza ke ithimba ngomsombuluko ngaso futhi isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.